Kehlelezi, Dr. Kehlelezi, ayibona phezulu kodini lapha abantu njalo busuku nemini. King of swag inyanga with the fashion, you're very focused like push passion. We king of the traditional healer, pushy I-80 with demands. Utela kinto engajaheki vele, osehlulekile ulokethu uthwele. Mele wenze show wayisusu zoyimela, kudlula uKehlelezi kushawa amakhwela. Modeli yabantu abaningi kodwa bathi uthwele sebenqena ukuzehlisa. Sevusa indaba zabantu khuluma manga show noma ngabe lempilo uyayifisa. Sihlahla somdlele nondela mzimba mbethe inhliziyo zamadoda zibovu. Thengi i8 bathi ngiyafosa ngibuye nejiweko livuka nje bovu. Dr. Kehlelezi, Dr. Kehlelezi, banomona ngoba manje into zami zikhanya kwenkanyezi. Dr. Kehlelezi, banomona ngoba manje into zami zikhanya kwenkanyezi.